sanibonani. Akukhulu sesizokusho, akukhulu sizokusho. Ngonyama lo. Into lesiza abantu nje ngokujwayelekile. Into ehlala nenyosi futhi endlini. Funa siyilungise lento le ngoba khona abantu othola bayakhuluma bekhuluma izinto bakhuluma into abangazazi. So ke thola umuntu uyakhuluma athi umuntu into ethi isigubhu ayikho. Angazi lo muntu okhuluma le nto leyo wathi noma usukahleli ngengqondo isigubhu sikhona. Umuntu akangathi mehlelo ukwakha into bese ezothi kubantu ayikho into enjalo. Kuphela umuntu into engiyazi eminyangeni umuntu ubheka nomsebenzi akawenzayo yena into engayazi ayiye kubantu abayaziyo noma akahambe eye kubantu ayothi kubantu no ngifundiseni njengoba ngonyama ungazange umbone eseyimakethe eseyitradini thuwa ukhuluma ngemithi wenzani umuntu nomuntu senza ngendlela yakhe so asikugxeka futhi khona lokho kwaseyimakethe so abantu abamabekwenza belapha ilonda benzani ba right bezenza izinto zabo so abangagxeki esikwenzayo nathi ngapha ngoba esikwenzayo senzo ukomuthi izigubhu zikhona into vele ikhona eqaleni kusukela komkhulu so ke abantu abangadlala ngomnyanga beduka isizwe sithule sibuka besithule nje bekhuluma abantu benxakusana kodwa into ethi isigubhu ikhona into ethi isigubhu into ekhona engeke futhi kujike lokho into ebaronge uthola umuntu usengena uyagxila emsebenzini womuntu azothi ngoba ngoyama athi unesigubhu semali engaka mangibiza mina engikubiza esigodlweni ngibize ngoba ngisuke ngazi ukuthi imithi yami idura kangakanani so ayikho inyanga noma ayikho umuntu onemvume ukuthi ajudge price yomunye umuntu. Isigubhu sikhona futhi ningadukusa abantu ukuthwala khona ningalahlisa abantu. Umuntu angathi mase esenento yakhe yena akayisebenzisayo bese lahlekisa abantu engafuni bebe right abantu. Siyabonga.